uJesu ebona unina nomfundi amthandayo bemi ngakhona, wathi kunina, Mame, Bheka indodana yakho. Wayesethi kumfundi, Bheka unyoko. Kusukela kuleso sikhathi umfundi lowo wamyisa kwakhe. Izwi leli bazalwane lesithathu esingena kulo njengamanje, just for 3 minutes so that sizoqhubeka egameni lika Jesu. uJesu Mame, Bheka indodana. Lisho njalo lelizwi, uJesu uphanyekiwe esiphambanweni, ushayiwe, ulimele, ibheki yakhe iyavutha, ulinyiwe. Hallelujah. uJesu bazalwane was gouged. Mawazi ukusgouja kwakukhona into ababeyiphatha eyinehuku ngaphambili engashayi kuphela kodwa yayishaya bese ibuya nenyama, ixebule inyama. Hallelujah. Ukhuluma wonke lamazwi ubuya kwiscourging. Nikhona bazalwane, kubuhlungu kubi. Hallelujah. Hallelujah. Uma eqalaza esiphambanweni kubafundi bakhe abekho bonke, uPeter batholwa ababonakali, umuntu okhona nango la uJohane. Lithi iBhayibheli ukhuluma lamazwi uqala ngomama wakhe uthi, Mame, Bheka indodana. Now bese ethi verse number 27 lithi wadlulela endodaneni, wathi mfundi ekhuluma ngayo uJohn, ethi Bheka unyoko. Lithi iBhayibheli kusukela ngaleso sikhathi lo mfundi wamyisa kwakhe uJesu, noma wahamba naye uMaria. La uJesu bazalwane, he speak to the both parties. Akakhulumi nganoyedwa nomama kuphela kodwa uthe esekhulume nomama wajikela kumfundi. Hallelujah. Ngoba ufuna ukuveza lento yokunakekelana, nalento yokuthandana, nalento yemindeni ukuthi kumele sibhekelelane. Izwi lokuqala likhulume about ukuxolela, because imindeni ayikwazi ukuxola, ayikwazi ukuhlala ndawonye nokunakekelana ingaxolelene. Now uJesu ukhuluma lamazwi uthi Mame, Bheka indodana yakho. Kwindodana uthi indodana, bheka nango umama wakho. In other words, take care of one another. Webazalwane, uNkulunkulu ufuna sibumbene, uNkulunkulu ufuna sinakekelana, uNkulunkulu ufuna sicheckana ukuthi omunye uright yini, because uthe uJesu niyababona ngokuthi bathandane, ukuthi bangabafundi bami isibili. Namhlanje khamofile uNkulunkulu sibizele bunyeni. Awufundi iBhayibheli, incwadi yabaseFesu chapters number 4 verses number 32 lithi iBhayibheli maniphathane ngobunene, niawukelane, nithethelelane njengalokho noNkulunkulu wanithethelela ngoKristu. Wena umgcini womzalwane wakho, wena ungumgcini womfowenu, wena ungumnakekeli womfowenu. Asiyeke lento yokuthi uma ngekho akekho, uma ngambonanga ngimbonanga. No, irresponsibility yakho ukunakekela umzalwane. Khona size sibahlele sithe kuloko wagqokana nesuti eyodwa, na last week bekade egqokele lishirt. No, the fact ukuthi ubonile, it's your responsibility ukuthi lo mzalwane umnakekele, umkhathele kulokhu onakho. Lithi iBhayibheli kwabaseFilipi chapter number 2 verses number 4 lithi yilo nalo angabheki okwakhe, kepha yilo nalo abheka nokwabanye. Bheka nokwabanye. Makhala lakho ulale ngadlili ukhona, ngokuthi hayi asizwani, noma uthi hayi akakholwa. No bazalwane, lithi iBhayibheli nina ningukukhanya kwezwe, umuzo wakhiwe entabeni onjani ongeyesipheke. Ngamanye amagama uJesu la usesiphambanweni uthi le kumele ilunge. Abathi beyokhonza kodwa bebe bezwane emakhaya, abathi beyokhonza benikela beshenka kodwa bebe bethethelelene, abathi beyokhonza beyemsebenzini kodwa bebe ilungisile le. Moya emthethweni eyishumi leyo yokuqala emhlanje ikhuluma kumuntu nomuntu. Hallelujah. Uthi iqala nje athi bothanda umakhelwane wakho. Abazalwane, awukwazi ukuthanda uNkulunkulu ongamboni usahlulwa ukuthanda umzalwane wakho ombonayo. Uthi Jesu, Mame, Bheka indodana, take care of him.
bese ebuyele endodaneni athi no ngoba bazalwane lento yokunakekelana fanele ibe mutual. Angabi mina okhathaza ngawe wedwa wena ungabi nandaba nami ngoba bazalwane ubudlelwane it's a two-way communication. Njengoba sila eThamboville abanye bethu asazani kodwa abanye siyazana asinakekelane regardless ukuthi ukhonza kuphi. Isikhathi lesi sokuthi imhlathe yazana ihlangana. Hallelujah, hallelujah. Isikhathi sokuhlebana nesikhathi sokuthi lapha yakulela sonto bekubhola siphelile. Isikhathi sokuthi sibe munye. Uthi bani munye njenganami nobaba sinjani? Simunye. Let me close like this. Ufunda Thessalonians chapter number 5 verses number 11. The Bible, therefore, encourage one another and build each other up as you are already doing. Shothi siyakwenza kodwa the fact uNkulunkulu uyasikhumbuza khona la sibuye silele khona. Wagcina nokufonela dadewenu lo eningasakhulumi naye. Wagcina nokufonela izingane zakho ngoba nako ukuthi azikulaleli. Isikhathi sokuthi bazalwane sinakekelane. Hallelujah. Isikhathi sokuthi sithandane. The Bible says in the book of Galatians chapter 6 verse number 2, let's carry one another's burdens. Ayizwakele. Uzothoma mina futhi uthwala njani umthwalo omunye ngisashudwa owami. No. Uthwala owalo. uNkulunkulu uzothwala owakho. Carry each one another's burdens. But said in this way, this is a condition. This is a condition yokugcwalisa umthetho kaChrist. In this way you will fulfill the law of Christ. Uma sithwalisana imithwalo yethu. So lokho kusiveza ukuthi singabantwana bakaNkulunkulu. Hallelujah. Hallelujah. Awushayela uJesu izandla enkulu. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Siyadlula bazalwane egameni likaJesu. Bacela prophet Kanye